Yeah, remember that time we met. Kunesikhathi ufuna usikhumbule Khehla, kunesikhathi ufuna usikhumbule. Ukhumbule ngifike endaweni ngizokwakha. Wena umuntu oqala owangemukelayo. Wena umuntu oqala wavula yenye izindlu zakho ngafaka usimende kuyona. Wena umuntu oqala wavuma ukuthi ngidrive egcekeni lakho mengiya kwami. Ngingenayi driving, kungekho possible ukuthi imoto ezideliver esayithini yami bezingakwazi ukuletha usimende buzo deliver emgaqweni unethwe izimvula ama blocks ontshontshwa abantu but wena endaweni kubo bonke omakhelwane wavuma ukuthi ayizuma imoto zingadlula neze lapha side verse umakhelwane. Kunabantu empilweni esibakhohlwayo. Kunabantu empilweni esibakhohlwayo. Awu understand. Kunabantu namhlanje empilweni esibakhohlwayo. Esinjenje kungenxa yabo. Yebo namhlanje ushayela ucode 14. Uyamkhumbula indlosiso besebenza as a maid eMajardini. Uyakhumbula yini ukuthi wakuthola uno standard 9? Wathena ngoba uno 10 nawe ucela ube nawo 10. Uthe uma uba no 10 wasokukhulumela neboss yakhe ne-hardware ukuthi uzobamba e-hardware. Wasuka kwi-security. Wasebenza e-hardware yeboss eqashe umkakho. Washayela ama-truck akhona ucode 10. Wakhuphuka wazenza u14. Kodwa umuntu oqala walekelela empilweni yakho kwakungunkosikazi wakho lo besenze eMajardini. Uyakukhumbula yini lokho? Awusakhumbula. Kunabantu empilweni ekufuna sibakhumbule mhlazana sisephuwa. Kufuna abantu sibakhumbule mhlazana singenalutho. Singenalutho, but they stood up and they said something about us. Funa ukhumbula umuntu wena othe uma uphuma ejele. Wafika lana emarket erank yakwehlisa lapha imoto iyojele. Wafika la eDurban station uphethe ithikithi. Uphuma eCR. Phumele eCR uphethe ithikithi nesikhwanyana esibhetha uphuma ejele. Kunomuntu ofikele kuyena ungenalutho. Uyamkhumbula yini lo muntu? Uphuma ku18 years. Zonke into ezisemnyanga uzazi okwazi ukusebenzisa ngisho microwave. Usamkhumbula injabano so right. Namhlanje ufaka amashethi acwebezelayo. Kodwa kunomuntu okwazi wena usafaka usiyasebenza. Uyamkhumbula yini? If umkhumbula yini oyenzayo ngayo? Angifuna ukuthi ukwemukele lokho. We are in the same situation. I have built people. Baba Doctor, I mean built like B-U-L-T. I have built people today bayinto ezinkulu.